kulezi insuku zokugcina khona this season ezayo ye-Mark of the Beast ye-666 abangagcwaliswanga ngomoya ongcwele angeke bakwazi ukuthi bamelane nama-threats. Simbonile umuntu Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Ngiphinde ngibingelele futhi abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message eKota2 Media. Siyabonga nje uma ngabe ukuthi uchuzele channel, siyabonga kakhulu nakuma returning viewers, siyabonga mangabe uyaqala ukuhlana nale channel. Sikhuluma indaba ezimnandi la, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Futhi nje namanje sizongena ezwini. Mangiqale nje ngokunibonga ngakho konke okuhle enikwenzayo. Inkosi inibusise inigcine konke nje enikwenzayo kule channel, konke nje ngikusummarize ngisho kanjalo ngithi ngiyabonga. Inkosi inibusise inigcine futhi iphinde inandisele. Siqhubeka ke la endabeni engilo nje ngikhuluma ngayo esihloko sayo sithi siyamdinga umoya ongcwele. Siyamdinga ngempela umoya ongcwele kulesi sizwe esiphila kusona futhi kulesi sikhathi esiphila kusona. Simdinga kakhulu kunakuqala, but ke akube yizwi elizikhulumelayo. Ngiyazi ke last ukuthi ngithe sizoqala nje ngama emblems siqhubeke nawo ngokugcina la engcine khona, but namhlanje khona indaba nje ngicela ukuthi sike siyibheke. Indaba yokubheka umuntu enomoya ongcwele noma egcwalisiwe ngomoya ongcwele, siphinde simbheke umuntu engagcwaliswanga ngomoya ongcwele. Soqala ngokumbheka umuntu engakagcwaliswa ngomoya ongcwele ukuthi unjani umuntu engakagcwaliswa ngomoya ongcwele kodwa ebekholwa, bese sibheka umuntu esegcwalisiwe ngomoya ongcwele ukuthi ubanjani emva kwalokho. Angithi ke manje ireason yakho konke lokho ukubonisa ukuthi ngempela kunomehluko phakathi komuntu osegcwaliswe ngomoya ongcwele noma obhabhadiswe ngomoya ongcwele nomuntu ongakabhabhadiswa ngomoya ongcwele. Uba khona umehluko because umoya ongcwele uma ngabe sefikile emntwini khona i-change eyenzakalayo, khona into umuntu abengeke ayenze engakagcwaliswa ngomoya ongcwele, but the minute esegcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele then kuba nento ke manje umuntu bese eqala ukuyenza naye umuntu athi uma ngabe ezibheka yena ke manje athi cha impela lokhu bengeke ngize ngikwenze mina ngamandla ami, akusiwona amandla ami, ngempela nguNkulunkulu esebenza kuphi emntwini. Ake sibheke ke siqale nje kuZenzo chapter 1 sibheke khona la ku verse 8 la lifundeka khona kanje lelizwi engilo nje ngiqala ngalo, ngijwayele nje ukuthi ngivule ngalo lelizwi lithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngithatha nje lo part A lo u8a, ngiyazi yaqhubeka so iqhubeka ngelinye ilanga lithi kodwa lelizwi niyakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele esefikile kinina, when the Holy Spirit has come upon you. Shuthi manje uma ngabe ufika umoya ongcwele upon a person kungesikhathi ke sebaptism, kungesikhathi sokugcwaliswa in filling, yabona ukugcwaliswe ngomoya ongcwele. Lithi lelizwi niyakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele esefikile kinina. Sikhuluma nje lana ngebaptism of the Holy Spirit. And sikhuluma futhi ngokuthi siyamdinga. Manje ake simbheke kumuntu engakagcwaliswa ngomoya ongcwele kodwa elandela uJesu Kristu. Sizombheka kuphi? Asibheke nje bona abafundi bakaJesu Kristu behamba naye bengakagcwaliswa ngomoya ongcwele. Siyamthola uJesu ebaqoqa ebabiza one by one, ebathola bedoba abanye ama tax collectors, ebathola ekugcineni bagcina sebeba u12 behamba naye. Njengoba behamba naye nje ehamba efundisa, eshumayela, enza imangaliso, bakubona konke lokho. And siyamthola ke manje umuntu ukuthi kushuthi ngalesikhathi esehamba noJesu Kristu, ngoba lithi bashiya ababekwenza balandela uJesu Kristu, kwakwamakholwa lawa, these were believers in Jesus Christ, that's why bebemlandela,
bashiya konke, badela konke, balandela yena. And siyathola futhi ukuthi bahamba baba nama-revelations lapha kuMatthew 16 nje kuyavela uJesu ebuza ukuthi abantu bathi ngubani, bayasho usethi nina-ke nithi mina ngingubani. Uyaqhamuka uPeter emchaza ethi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uthi uma ngabe eqhubeka uJesu emphendula uthi inyama negazi ayikwambulelanga lokhu, kodwa ngubaba usezulwini okwambulele, meaning inyama lena ayikwazi ukwambula izimfihlakalo, but kufanele kube ubani, ngubaba ongenelelayo ke manje bese kwambula lezi imfihlakalo. But uPeter wambulelwa lezi imfihlakalo nje, akakagcwaliswa ngomoya oyingcwele. Bayaqhubeka ke uJesu uyabasebenzisa, ngizokhatha nje ayithi manje ngifuna ukuthi simbheke umuntu engakagcwaliswa ngomoya oyingcwele ukuthi ebenjani. Yebe benawo ama-revelations ngoba nangu uPeter etholakala ambulela ukuthi uJesu nguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. And futhi siyamthola uJesu ebathuma behamba beshumayela, and futhi bahamba bayawakhipha amadimoni, bayashumayela, baphilisa abantu, bayayibuyisa futhi i-report back kuJesu. Nakho nje kuyatholakala futhi lapho sebathuma abanye bewu-70 behamba 2 by 2 behamba beshumayela, and mabebuya babuya bajabulile laba bawu-70. These were believers, abantu abamakholwa labo. Uma bebuya babuya nereport bathi kuJesu Kristu, yeyi egameni lakho senze imangaliso, sihamba siyashumayela and sakhipha amadimoni ayasilalela, abagulayo bebephila. Bathi mabechaza bejabulile, uthi uJesu, ningakujabuleli konke lokho, kodwa nina jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe kukhona ezulwini. So uyambona umuntu engakagcwaliswa ngomoya ongcwele ukuthi kushuthi lezi zinto ziyenzeka because uyikholwa elikholwa kuJesu Kristu. Iziyenzeka lezi zinto ezifihlakele kuyena, ziyenzeka lezi imangaliso ngani, ngoba umuntu uzenza egameni lika Jesu Kristu. Right. Siqhubekeke le, ngizothanda ukuthi sike siyibheke le, ngingayikhoti kuphela kodwa ngiyifunde, etholakala kuMark chapter 16. Ngakuhle ukuthi ngiyifunde le. Ithi kuMark chapter 16 ekhuluma nabo bengamakholwa abakagcwaliswa ngomoya ongcwele. Ngizoyiqala nje kuye futhi uverse 16. Ithi but okay, ithi he who believes is, angiqale verse 15. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. 17, and these signs will follow those who believe. Lama sign ayolandela laba abakholwayo. Ama signs okukhomba ukuthi uyikholwa. Alithi izwi likaNkulunkulu lama signs ayolandela abafundisi, alithi lama signs ayolandela abagcwaliswe ngomoya ongcwele, lithi lama signs ayolandela abakholwayo. Meaning noma ngaba kwakagcwaliswa ngomoya ongcwele, uma ngabe uyikholwa, if you believe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, abalekile lamazwi ukuthi siwazi. Uma ngabe uyikholwa kusho ukuthi lama signs kufanele akulandele, meaning uma ngabe uyikholwa kufanele kubonakale, but ngama signs athile. These signs will follow those who believe in my name, egameni lika Jesu they will cast out demons. So wakhipha amademoni noma ngaba kwakagcwaliswa ngomoya ongcwele. The fact that you believe kuJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, kufanele ukwazi ukukhipha amademoni. Awakhiphi ngamandla akho, awakhiphi ngegama lakho, ngenxa yegama lika Jesu Kristu. So kwazi ukuthi sikhiphe amademoni. They will speak with new tongues. So khuluma ngezilimi ezintsha. 18, they will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. Kushuthi so phakamisa izinyoka ngeke sisenze lutho, noma ngabe siphuza yini ebulalayo upoison, not to say uhamba nje uyophuza upoison uthi ake ngiteste. Angithi khona abantu abayothatha amashansi bathi sesikhathele lo awuthi simthelele upoison. Lithi izwi kaNkulunkulu akukho kuyokwenzeka kuwena. Lithi and
akukho-ke kwenzeka kuwe. Yes, they will lay hands on the sick and they will recover. Bayokubeka izandla kwabagulayo and abagulayo bayaphila. Ama-signs lawa ekholwa umuntu oyibeliever. Kushuthi uma ngabe ungakwazi ukubeka izandla komunye aphile, kushuthi nawe ungabeka izandla kowakho umzimba, nawe futhi bese utholakala uphila ngenxa yegama lika Jesu Kristu. Singakwazi ukukhipha amadimoni kithi. Wonke nje zonke iy'nhlobo zamadimoni, spiritual spouses, uyakwazi ukuthi ngegama lika Jesu uxoshe lawo madimoni ahambe. Otokoloshe uyakwazi ukuthi ngegama lika Jesu uxoshe labo otokoloshe bahambe. Whatever demonic oppressions obhekana nawo ngegama lika Jesu Kristu uyakwazi ukuthi wena ngoba uyikholwa, ngaphandle kokuthi umfundisi, ngaphandle kokuthi une-title, ngaphandle kokuthi ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele, kodwa sinikeziwe ukuthi ngegama lika Jesu Kristu sikwazi ukuthi siwaxoshe amadimoni, sibeke izandla kwabagulayo abaphile. Akithi manje sibheka umuntu la engakagcwaliswa nje ngoMoya oNgcwele ukuthi umuntu unjani eyikholwa likaNkulunkulu. Khona-ke indaba ke ngifuna ukuthi siye kuyona-ke. Emveni kokuba uJesu esebetheliwe, washaywa, ngoba washaywa, wahlushwa, wenziwa yonke into, waze wagcina eseyobethelwa. The very same believers abebene-revelation yokuthi ngubani uJesu. The very same believers abanikezwe i-authority phekwenyoka, phekwama-scorpions, phekwazo zonke izinto, phekwamadimoni, phekwezifo ngegama lika Jesu Kristu. Bona futhi laba bantu ngenxa yokuthi-ke manje inkosi yabo itholakala ihlushwa kakhulu, yaze yashawa, yaze yabethelwa, batholakala sebehambile bayakuphi bamba bayocasha. But nale futhi asiyifunde. Tholakala la encwadini kaJohn ku-chapter 20. Before ngifunde yona, siyathola uJesu elithi izwi wabavula imiqondo ukuthi bakwazi uku-understand ama-scriptures. Lokho futhi nakho kukwenza ukuthi ubone ukuthi noma ngaba kwakagcwaliswa ngoMoya oNgcwele, kodwa siyakwazi ukuthi siwa-understand ama-scriptures, ngoba uyakwazi ukusivula imiqondo ukuthi sikwazi uku-understand ama-scriptures. Ngoba ngiyibekile kwi-last message ya last week ngakhuluma ngathi uMoya oNgcwele noma ngaba kwakagcwaliswa ngoMoya oNgcwele, noma kwakabhabhadiswa ngoMoya oNgcwele, but that doesn't mean ukuthi usukungenaye uMoya oNgcwele. Usukunaye, ngoba akekho umuntu ongasindiswa ngaphandle kaMoya oNgcwele. Nguyena oletha i-conviction emntwini, bese umuntu eyaqala ethi nami sengifuna uJesu, nami sengiyasindiswa. Shuthi usukunaye uMoya oNgcwele. Ekugcineni bese ugcina uthatha iBhayibheli uthi mawuthi alifunda umangale, hawu sengiyaqala uku-understand izinto ey'thile, amazwi athile, and lapho kusuke kuwuMoya oNgcwele, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu futhi he is our teacher, uyakwazi ukuthi asifundise. Ithi-ke la ku-verse 20, laba bantu laba bahambe noJesu, laba bantu laba batshelwa futhi ukuthi bahlale balinde eJerusalem until babhabhadiswe ngoMoya oNgcwele. Laba bantu laba babona iy'mangaliso ezenziwe nguJesu Kristu ehamba phezu kwamanzi, and abanye babo futhi uPeter naye waphinde wahamba phezu kwamanzi. Kodwa sibathola-ke manje sebenjani, sebecashile ngenxa yokuthi bebuke into eyenzakale kuJesu Kristu. Ithi kuJohn 20 verse 19, then the same day at evening, shuthi kwakuntambama, being the first day of the week, kwakuyiviki lokuqala, when the doors were shut, where the disciples were assembled, babehleli nemnyango wawuvaliwe. Why bebendawonye bevale nana nomnyango? Lithi iBhayibheli for fear of the Jews, besaba amaJuda. Then Jesus came and stood in the midst and said to them, peace be with you. Indaba ebengifuna ukuthi ngiyiveze la ukuthi noma sebephiwe konke, behamba noJesu, bebona imangaliso, bethunywa, beshumayela, bekhipha amadimoni, kodwa ngenxa yalesa senzo bebona uJesu ebethelwa, efa phambi kwabo, bafikelwa ukwesaba. And mabefikelwa ukwesaba, bangena baba sendaweni yabo eyayiyodwa leyo ndawo leyo, and bavala nana nomnyango ngoba besaba amaJuda. Kushuthi babesaba ukuthi lento eyenzakale kuJesu Kristu nabo ingabehlela.
Umuntu ongakagcwaliswa ngomoya ongcwele, ngisho noma ngaba yikholwa elingakanani, izoba khona into yefiye kuyena. Siyayibona la, kwabe behamba naye bembona, bebona imangaliso, bathola ama-revelations, ebavula imiqondo ukuthi ba-understand ama-scriptures, bethunywa kwenzakala imangaliso. Kodwa ngenxa yokuthi umoya ongcwele ubungakafiki kubona babhabhadiswe ngomoya ongcwele bagcwaliswe, batholakala benokwesaba, becashela amaJuda. Unjalo-ke umuntu ongakagcwaliswa ngomoya ongcwele noma ongakabhabhadiswa ngomoya ongcwele, that's why ngithi siyamdinga umoya ongcwele. Uzoba nokwesaba lo muntu, even nemibhalo noma esenikeziwe ukuthi wena you've got power over the evil one, namademoni wonke akhe, but iba khona lento yekwesaba kuyena eseyinikeziwe i-authority ngegama likaJesu Kristu as a believer, but uba nento yokwesaba. Yini indaba akakagcwaliswa ngomoya ongcwele? Now asibheke-ke manje umuntu, the very same person esegcwaliswe ngomoya ongcwele, sibheka bona futhi abafundi bakaJesu Kristu-ke manje sebegcwaliswe ngomoya ongcwele kwizenzo ku-chapter 2. Ithi uma ngabe uyifunda la kwizenzo chapter 2, bathi uma ngabe sebegcwaliswa ngomoya ongcwele, abanye bebahleka bethi hawu laba badakwe iwayini ini. Uyatholakala uPeter esukuma ema boldly, eshumayela ivangeli. Manje iphelile indaba yokwesaba. Manje angithi manje sekwehle manje umoya ongcwele. Uthe uJesu mayekhuluma wathi na ukwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele sefikile kunini. So hlalana eJerusalem until nigcwaliswe ngomoya ongcwele. And ngempela safika leso sikhathi bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Bathe sebegcwalisiwe, hayi uyaqhamuka uPeter, the very same person owayenabo bendawonye kuvala umnyango besaba ngenxa yamaJuda, uqhamuka usekhuluma very boldly. Uyabatshela manje ngoJesu abambethelile, ngoJesu ovukile futhi ekufeni, ngoJesu okhona ophilayo, ngetshe abalirejectile, kanti lelitshe abalirejectile yi-cornerstone elibambayo ibuilding, njengoba bethi bona ba-omakhi. Ake siqhubeke-ke le ngingayifundi, but sifunde ku-chapter 4. Angithi-ke kwahamba kwatholakala sebephilisa umuntu laphayana kulelo gate abamphilisa kulona beyongena etempelini, and lo muntu abamphilisayo kwanomona futhi ovukayo kuba priest nakumaJuda angaleso sikhathi, nakubaFarisi ngaleso sikhathi leso, and baze manje bayaboshwa oJohn noPeter, futhi baphinde amakholwa ayasatshiswa. And manje lamakholwa lawa asatshiswayo kuthiwa ningasakhulumi ngaleli gama leli ngoba bazi ukuthi yini into abangayenza, but bayabasabisa manje ningasakhulumi ngaleli gama leli. And sebeyahlangana-ke manje, mabehlangana bayocela umkhuleko. Izenzo lezi, Acts chapter 4, bayocela umkhuleko we-boldness. Kuwukuthi vele ngesikhathi begcwaliswa ngomoya ongcwele bavele baqala baba bold, noma bebaphendula laphana bethu bani esakumsaba phakathi kwenu noNkulunkulu, bani esakumlalela phakathi kwenu noNkulunkulu na. Uyaboza nje bakhuluma very boldly, but-ke manje sebetholakala sebebandawonye bethi asikhulekele manje i-boldness asiyifunde-ke le. Sithola-ke manje umuntu esegcwaliswe ngomoya ongcwele, sikwazi ukuthi sithole umehluko phakathi kwawo wonke. Amavesi nje amaninganyana-ke lawa engizothi ukwafunda. Ithi ku verse 23, and being let go, they went to their own companions and reported all that the chief priests and elders had said to them. 24, so when they heard that, they raised their voice to God with one accord and said, Lord, you are God, who made heaven and earth, and the sea, and all that is in them. 25, who by the mouth of your servant David have said, why did the nations rage, and the people plot vain things? 26, the kings of the earth took their stand, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ. For truly against your holy servant Jesus, whom you anointed, both Herod and Pontius Pilate,
with the Gentiles and the people of Israel were gathered together. 28, to do whatever your hand and your purpose determined before to be done. 29 ithi, now Lord, look at their threats. Angithi manje babe basabisa. Bayakhuleka umkhuleko lo ababewenza. Ngenxa yokuthi bebe basabisa ningaphinde nikhulume ngaleli gama leli. Ithi ku-29, now Lord, look at their threats and grant to your servants that with all boldness they may speak your words. Bayacela manje ukuthi-ke manje ama-servants akhe iy'nceku zakho ubaphe this boldness ukuze bakwazi ukuthi bakhulume izwi lakho. 30, by stretching out your hand to heal. Ulula isandla sakho ukuthi uphilise, and that signs and wonders may be done through the name of your holy servant Jesus. Ukuthi nama signs and wonders imangaliso zenzeke ngegama longcwele wakho uJesu Kristu. 31 nayindaba yami nje la ikhona kuverse 31. Ithi, and when they had prayed, sebekhulekile, the place where they were assembled together was shaken. Yazamazama indawo lapha babekade bekhona, and they were all filled with the Holy Spirit. Bonke, they were all filled with the Holy Spirit. Bonke bagcwaliswa ngomoya ongcwele. Bonke, they were all filled with the Holy Spirit. Kwa umkhuleko wabo walidele ekuthenini bonke bagcwaliswe ngomoya ongcwele. Right. And they spoke the word of God with boldness. Bakhuluma izwi likaNkulunkulu with boldness. Shuthi manje bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngokungasabi. Khumbule laba abantu baqeda kutretinwa. Angithi manje simbonile umuntu before agcwaliswe ngomoya ongcwele wavele wayibalekela nje ngaphandle kwama-threats ukuthi abe khona ngenxa yokwesaba, wahamba yovala iminyango wacasha. Bacasha ngenxa yokwesaba. But manje akekho uJesu. Babodwa bagcwaliswe ngomoya ongcwele. And this time around sekunama threats ukuthi ningasakhulumi ngale basatshisiwe, ningasakhulumi ngaleli gama. Kuthi kunjalo ngenxa ukuthi bese begcwaliswe ngamandla kaMoya Ongcwele, lithi izwi likaNkulunkulu bakhuluma izwi likaNkulunkulu with boldness. Angithi leli zwi ngivula ngalo elithi laphayana kuZanzo chapter 1 verse 8, and you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngempela wehla umoya ongcwele kubona, kwakuyibaptism of the Holy Spirit, wehlela kubona. And manje lithi izwi bakhuluma with boldness. Izwi ngesikhathi belikhuluma with boldness kusho ukuthi babekhuluma ngamandla, njengoba ethe uJesu you shall receive power. This boldness ihambisana nawo lawo amandla. Kusho ukuthi manje bathi begcwaliswa ngomoya ongcwele bathola amandla. Lamandla abenza baba very bold ukukhuluma ngezwi likaNkulunkulu, bangabe besasaba lutho. Angithi manje yambona umuntu esenomoya ongcwele manje uphenduka be fearless, akasasabi lutho, ukukhuluma izwi with boldness. And futhi ke siyabona ukuya phambili, bayangena bayaphuma emajele. Bonke oPeter bayangena, bonke oPaul bayangena bayaphuma emajele. Futhi siyazi even nana nokuthi noma sekuthiwa bayabulawa, umulandele ihistory nje abafundi bakaJesu Kristu, bonke abapostoli ngaphandle kaJohn owabhala incwadi yeRevelation, siyeza ukuthi bafa kabuhlungu kangakanani iningi labo. Abantu abafana noPeter nje babebethelwa nabephambanweni baze bayicelela ukuthi hey, mina ngicela ukuthi isiphambano sibhekiswe phansi. Kulungile ningangibethela but nisibhekise phansi, ningangibetheli njengenkosi engiyikhonza. Laba abantu abazange basamphika uJesu Kristu baphenduka ba fearless ngenxa yokuthi bathi mabegcwaliswa ngomoya ongcwele kwaphuma ifiye, baba namandla, baba very bold. Uyababona oStefani uma ufunda ukuya phambili, ngoba malithi bonke bagcwaliswa ngomoya ongcwele, noStefani babelapho babegcwaliswe ngomoya ongcwele. Uyababona ukuthi noma ke manje sebekhuluma beshumayela laphayana kuze kufika la khona uStefani eshawa ngamatshe, uyamuzwa kuphela nje into ayisho ukuthi ngibona izulu livulekile, ngibona indodana yomuntu
isesandleni sokudla sikababa, and lithizwe kaNkulunkulu abantu baba even more angry, bagcwala intukuthelo, bathatha amatshe bamshaya more than. So uyacabanga umuntu oba fearless ngaleyo ndlela leyo, akasasabi even should manje akusesikhona nje ukuthi ama-threats lawa ngempela ke manje useshawa ngamatshe uyabulawa, but utholakala eba fearless, ebayidela kufa ngenxa yani, ngenxa ukuthi manje usegcwaliswe ngomoya ongcwele. Kungani ngithi siyamdinga umoya ongcwele? Umoya ongcwele uzokwenza ukuthi ube namandla, uzokwenza ukuthi ube fearless, uzokwenza ukuthi ube very bold, ungasabi lutho. Lesi sikhathi sikuso khona lapho siyakhona kulezi insuku zokugcina, khona this season ezayo ye-Mark of the Beast, ye-666. Abangagcwaliswanga ngomoya ongcwele angeke bakwazi ukuthi bamelane nama-threats. Simbonile umuntu engagcwalisiwe ngomoya ongcwele eyikholwa, but watholakala enokwesaba, eyivalele endlini, bethukile besaba amaJuda. Uma ifika i-666, ifika le Mark kuthiwe ithathe ungenamoya ongcwele uzokwesaba, kungenzeka uyithathe. Kanti uma ngabe kuwukuthi umvumelile umoya ongcwele wehlela kuwena, wagcwaliswa ngomoya ongcwele, angeke uzuze uyithathe leyo Mark of the Beast, ngeke uyithathe leyo threat, leyo 666. Ngani? Ngoba umoya ongcwele uzakwenza ukuthi ke manje uthi for me to live is Christ. Ukuthi ningifake emajele, niyangikhipha emajele, I don't care. Uma ngabe nisangisabisa nisadlala, and to die is gain. Uma ngabe kuwukuthi niyangibulala, ngiyoyifanela nje noStefani nami ngijabulele nje uma ngabe ningibulala, ngoba manje ngigcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele. Okusho ukuthi i-Mark of the Beast onjalo ngeke aze ayithathe. Siyababona manje beba fearless abafundi bakhe, and umoya ongcwele owehlela kubona ilo moya ongcwele namhlanje usasekhona. The very same Holy Spirit, awuhlukanga, uyafana. Le power eyehlela kubona ile power ezokwehlela kuwe uma ngabe uyavuma ukuthi ehlele kuwena. Le boldness eyehlela kubona ilezokwehlela kuwena nawe, bese yaqala uba very bold kwawena, ungasabi lutho, ukwazi ukulimela iqiniso, ungasasabi lutho. Uthi noma ngabe kwenzakala ini, uJesu Kristu uyinkosi. Abayokwazi ukusinda ngaleso sikhathi, abazi ukusinda ngamandla abo, bayosinda ngenxa kamoya ongcwele, ngoba bathi mabeyizwa imessage ethi siyamdinga umoya ongcwele, bathi nabo ngempela nami ngiyamdinga umoya ongcwele, bakhuleka, baconfessa ngemilomo yabo, bathi moya ongcwele yehlele empilweni yami, mangigcwaliswe nami ngamandla kamoya ongcwele. uNkulunkulu ulungile, uma ngabe uyamfuna umoya ongcwele uzokwehlela kuwena, and mayesehlele kuwena khona into ezawukwenzeka kuwena, khona isign ezokwenzeka kuwena. Kulaba kwathi uma ngabe wehla umoya ongcwele, lithizwi indawo ababekuyona was shaken, yazamazama. Nakuwena uma ngabe umoya ongcwele ehlela kuwena, khona isign ezoba khona, khona into ezokwenzeka. Ngeke efike umoya ongcwele kuwena kungenzeki lutho, khona isign ezoba nayo, and futhi uyokwazi ukuthi uphinde uyiconfirm even nangezwi, uthi ngesikhathi kwenzeka kumina umoya ongcwele ehlela kumina, nakho futhi ezwini kwenzeka, ukuconfirm ukuthi ngempela lowo moya owehlele kuwe ngumoya kaNkulunkulu. So sizwa nje ukuthi simesaba uNkulunkulu, sibuyisane naye, njengoba ngisho ngithi siyamdinga umoya ongcwele ukuze sokwazi futhi ukuthi simsebenzele uNkulunkulu without fear, singasabi lutho, sishumayele leli vangeli, kuphenduka abantu babuyisane noNkulunkulu. Zingapheleli kuthina kuphela lezi indaba, sidinga ini? Umoya ongcwele. Sizoyiqhuba le ndaba ngomusa nje kaNkulunkulu, elokhe sipha, elokhe sisambulela. uNkulunkulu emuhle anibusise, anigcine, anilondoloze. Abantu bonke bagcwaliswe ngomoya ongcwele. Ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi, mthathe uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Mark my words, ngeke uze uyisole, angeke uyithole ususehlazweni. Instead uzonqoba, uphinde unqobe, uphinde unqobe.
Asiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Amen.